isidumbu afa umuntu bese bayabuya bethi hayi besidlala thina besimdlalisa lo mfana kwasha kwacima kanjani uma ngabe kudlaliswa phela kuthuwena kuphela ngithukelani mina uTshatha uthukelani uTshatha ukukhombisa ithi akasiyena umuntu wezimbi uTshatha kade ehambile ekomunye emcimbini omnye umculo eyomsupporta endabeni yebhola ukukhombisa akekho impini uTshatha umsakazi kodwa uyathukwa naye kade ehlonishwa izolo bona labantu ababemtusa ngokuthi ahamba ayosupport into yebhola yomunye umculi kulukhuni ngisho ukumbongela akana kubongelwa ngifuna ke nawe Tshatha lapho khona uvula amehlo kubuke ngicela ubuka abantu sebekubongelile ngokuhlonishwa kwakho ukuthi ubani laba bathule uma ngabe ubumuhle izolo bathuleleni bathuleleni bafowethu sizoqhubeka sizenze into ezinhle ngoba asicelanga kubantu laba abafuna ukusicontrol uma uNkulunkulu esengakithi